Ngokuba uNkulunkulu kayithumelanga indodana ezweni ukuba yahlulele izwe, kodwa ukuba izwe lisindiswe ngayo. Wamukelekile kumnikelo. Encwadini kaJohane, isahluko 3, ivesi 17, sikhunjuzwa ngenhliziyo kaNkulunkulu emhlabeni. Kulula ukugxila ekwahluleleni nasekulahleni uma sicabanga ngobulungisa bukaNkulunkulu, kodwa lapha uJesu usikhombisa ukuthi ukufika kwakhe kokuqala kwakungekona ukuzolahla, kodwa ukusindisa. Lesi yisiqephu esiveza isithombe somusa kaNkulunkulu kanye nesifiso sakhe sokuhlenga kunokubhubhisa. Encwadini kaJohane, isahluko 3, ivesi 17, uJesu uchachisa umsebenzi wakhe emhlabeni. Ngokuba uNkulunkulu kayithumanga indodana yakhe emhlabeni ukuba yahlulele izwe, kodwa ukuba izwe lisindiswe ngayo. Leli iqiniso eliduduzayo. Naphezu kokwephulwa nokuba nesono kwesintu, inhloso kaNkulunkulu ngokuthumela uJesu kwakungekona ukwahlulela, kodwa ukuletha insindiso. uJesu weza ukuzophilisa umhlaba, enikeza umusa lapho kwake kwaba nokwahlulela kuphela. Lesi siqephu esimiswe ngemva kukaJohane, isahluko 3, ivesi 16, sigcizelela iqiniso elinamandla lokuthi uthando lukaNkulunkulu lungamandla aqhuba insindiso. Uthando lukaNkulunkulu lwalulukhulu kangangokuthi wathumela indodana yakhe ukuba izokhulula umhlaba ebumnyameni bawo. uJesu weza ukuzohlenga izoni, hhayi ukuzozijezisa. Eqinisweni, insindiso iyisipho esitholwa yibo bonke abayoyithola. Hhayi ngenxa yanoma yini abayenzile, kodwa ngenxa yomusa nothando lukaNkulunkulu. Isipho sensindiso ngoJesu sitholwa yiwo wonke umuntu, kungakhathaliseki amaphutha abo. Nakuba ukwahlulela kungokoqobo futhi kuzofika ekubuyeni kwesibili kukaKristu, umsebenzi wakhe wokuqala kwakuwukumema abantu ebuhlotsheni noNkulunkulu ngokukholwa kuye. Lo mlayezo wethemba akuwona owamaJuda kuphela, kodwa ngowabo bonke abantu. Njengoba sithembela kuKristu, sithola ukuzalwa kabusha komoya, impilo entsha eqala manje futhi idlulele phakade. Asikhuleke. Nkosi, ngiyabonga ngokuthumela uJesu hhayi ukuba alahle, kodwa ukusindisa. Sithotshisiwe ngothando nomusa wakho. Sisize ukuba siphile enkululekweni etholakala ngokuthembela endodaneni yakho. Sengathi singahlanganyela lo mlayezo wethemba nensindiso nabanye, ukuze nabo bathole ukuphila nokuthula okunikezayo. Egameni likaJesu, amen.